Wena udliwa u6 million ngakho ke sesino 2 million ongaphezulu. Khumbula njalo Lila, ungawudlali umdlalo ongawazi lana. Uma ngabe ufuna ukudlala, ungawushiyi umdlalo uma ngabe ufuna ukufunda, ukuze uzoba ungcweti kuwona. uLili bengakwazi ukudlala lo mdlalo. Kodwa nibonile ukuthi angakazi ukudlala uma ngabe mina ngizokwazi ukuthi imqondisisise wona. Ngakho ningaphinde nimthathe kancane. Asambeni. Sawubona. Sawubona. Ikhofi. Ngiyabonga. Lila, namhlanje usuku olukhulu ngempela. Ngikwazile ukuphuza ikhofi elenziwe uAJ namuhla ekseni. Shuthi ujabulile ke bo. Ungabisamoshaka isikhathi. Zibike kuye manje. Kwenze njani yini inkinga? Cha, lutho. AJ, awukho nhlobo ushukela kulona. Tata. AJ, ngifuna ukukutshela ukuthile yazi. Khuluma. Khuluma. Cha, lutho ngifuna ukutshela lutho. Unesiqiniseko? Yebo, angifuni ukukhuluma ngalutho mina. AJ, yazi wena awuvuyi indoda eqotha. Iyona into obufuna ungitshela yona? Cha. Manje Unenhliziyo enhle futhi kakhulu. Manje ngicabanga ukuthi uyiphatha kahle ingadi yakho kakhulu. Awuvuyithanda kuyabonakala nje. Unothando olukhulu nje lwayo. Futhi hayi ingadi nje kuphela noma wakho awuve umthanda kuyabonakala. Futhi hayi uma wakho kuphela nje unothando kakhulu lo business ngokunjalo nje. Futhi okunye nje wena mina ngiyazi ukuthi wena wenza imfanekiso emihle kakhulu. Futhi izolo eCasino okwenzekile eCasino izolo bekumangalisa. unesiqiniseko sokuthi ngikunikile ikhofi? Ikhofi kuphela. Cha, ngisho ukuthi bengifuna ukukutshela ukuthi Lela. ukuthi Behle kahle bengifuna ukukutshela ukuthi wena lunga ngokusheshsha. Kuzomela sambe. Shesha. Boha inhle ngempela. Khulu. Uhlela ukwenzani vele namhlanje? Eziphi inhlelo engaba nazo? Mina nje ngizozifundela iphepha ngidle bese ngiyalala. Wena
Njengokuvamile khulu. Ngizoya kumngani wami bese sibone senza kanjani naye sobabili. uRifat uzobe lapho naye. Cha. Urivati. Kungani uRivati angasabe lapho? uRivati akekho. Njengoba kade khona izolo. Bengalindele ngempela ukuthi angaba lapha izolo. Khulu. Awukuthandanga yini ukuthi uRivati ukade ekhona la izolo? Hayibo, kungani usho lokho Yash? Uxola. Nawe indlu yakho le njengade. Ungaletha abangani bakho, ngisho abangani bakho abamantombazana nentombi yakho imbala. Intombi. uRivati akayona intombi yami khulu. Angikhulumanga ngoRifat mina. uRifat akusiyitombi yakho ngithi. Uma ngabe usho kanjalo angeke abe yiyona. Ngabe ukhona khona? Angishongo nje mina kanjalo khulu. Akekho khona? Cha njalo. Khulu sengihamba ke manje. Yini hlala phansi uhle. Cha sengidlile ngisuthi impela manje. Sengiyahamba manje. Kulungile. Usile lo. Uma ngabe impilo kaLila noAbiram isihlangene, ngizokhuluma noLila ngawe kanye noRifat. uRifat ulunge njengoLila. AJ ngifuna ukuthi ngifuna ukuthi kuwena ngangifunile ukukhuluma nawe kodwa wena ungizwa. Ngiyazi ukuthi yini. Hlala. Cha AJ awazi bengifuna ukuthini. Kahle mina ngifuna ukukhuluma nawe. Amanzi. Mina ngifike kanjani mina lana? Hawa ma. Futhi upho AJ kanti? AJ, ikhanda lami liyazulazula. Liyasinda. Ngiyazi. Wathatha uzozizwa ngcono. Kodwa ubuzile ingakho ikhanda lakho libhlungu. Thatha la. ishampe. Ini Champagne. Utshwala. Champagne. Kwenzeka kanjani? Ngoba mina angikhumbula ukuthi kwenzakale emva kokuthi sibungaze. Utheni uthe ngiphuzeni mina? Utshwala. Champagne. Ushampagne yangempela. Le enamagwebi yangempela? Yebo. Kodwa kanjani? Imina kufanele abuza wena lo. Cha ngisho ukuthi bengiphuza mina ijuice nje. Champagne. Champagne kanjani ayi? Utshwala.
Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.